Sanibonani bafowethu, igama lami uKhuzane, the King of Maskandi, the President of the Blue Nation. Namhlanje ngila eCalifornia, eLos Angeles in America, la khona ngizoba i-guest ebalulekile kuma Grammy Awards alonyaka. Njengomuntu o-invithiwe as umuntu eyinkosi yesizwe sikaMaskandi, ngilana ke namhlanje. Angizile ke namhlanje la ukuzoyithuthukisa mina, kodwa ngizela ukuzoba ubuso kwaMaskandi, ngizoba ubuso kwento eyaqalwa wokushukela, ngizoba ubuso kwento eyaphakanyiswa woMgqumeni, woMtshengiseni, nabo bonke abaculi, okhansela bonke asebedlule emhlabeni. Ngithi namhlanje usuku olukhulu la khona ngizothi khona phakama Maskandi, phakama, phakama Ningizimu Afrika, phakama, phakama, sonke isizwe ngithi siphakame ngalomculo wakithi, kwazisa uMaskandi ukuthi uyalida kuwona wonke imikhakha ekhona njengamanje eNingizimu Afrika. Lokho-ke kufuneka singahlali phezu kwakho, sisukume sithi mhlaba awusizwe ukuthi sihamba kanjani. Ngiyabonga.